Khona-ke obuzile ukuthi ngabe kuchaza ukuthini ukuphupha ngemvubu. Kodwa-ke ngikucelayo kuwe ukuthi ushaye subscribe ukuze ungaphuthelwa-ke mhla sengibuya phela nevidiyo yephupho elibuzwe wena ngizochaza kabanzi ukuthi lokho kuchaza ukuthini. Kanti-ke manje ngizohlaziya mayelana nemvubu nokunye-ke akubuzile lo engimphendulayo. Ukuphupha ngemvubu noma ngithi-ke ukuyibona imvubu ephusheni kufanele-ke uqaphele esikhashaneni esilandelayo kusho ukuthi kunezimo ezizokwenzeka nje maduze kodwa kuzomele uqaphele. Kungenzeka ukuthi kumele uqaphele abangani noma ngithi-ke abantu osondele nabo ngoba kukhona izimo ezizayo. Uphinde wabuza futhi ukuthi ngabe kuchaza ukuthini-ke ukuphupha izingubo ezindala. Uma-ke kuwukuthi uphupha izingubo noma-ke unikwa izingubo ezingcolile noma ngithi-ke ubuzwe ukuthi uwashe izingubo kodwa amanzi angcolile. Lokho kusho ukuthi-ke ukhona ozama ukuthakatha umuzi wakho. Lona-ke ubebuzile uphinde wabuza ukuthi ngabe-ke amaphupha ngenyoka noma-ke ukuphupha inyoka khona-ke kuchaza ukuthini. Ukuphupha-ke izinyoka akusiyona-ke neze into enhle, into-ke engathokozisi-ke leyo. Siyazi-ke sonke ukuthi-ke inyoka ngisho uyibona eduze kwakho iyisilwane esingathandeki. Lokhu-ke kuchaza ukuthi-ke kusuke kukhona isitha esikulandelayo. Futhi-ke kuya ngokuthi-ke iyiphi inyoka oyiphuphile ngoba sonke siyazi ukuthi iy'nyoka ziningi ziyinhlobonhlobo azifani. Ngizokuthatha nje mlaleli ngikuyise nje ngikuchazele ngazo zonke-ke izinhlobo zezinyoka ukuthi uma uphuphe le kusho ukuthini, uma uphuphe le kusho ukuthini. Inyoka nje esizoqala ngayo inhlwathi. Uma kuwukuthi-ke ephusheni lakho ubone inhlwathi, leli phupho-ke lisuke liqondene nabantu abadala, amathonga noma ngithi-ke phecelezi amadlozi. Sonke siyawazi ukuphupha imfezi. Lokhu kusho ukuthi-ke kukhona umuntu ozenza umngani kuwena noma ngithi umngani wakho ebeke ekuxokizele kusho ukuthi uyixoki. Kusho ukuthi kunomuntu oseduze kwakho oyinyoka okungamele-ke umethembe. Uma uphupha izinyoka bese-ke kuvela nomuntu kuleli phupho kusho ukuthi-ke naye lowo muntu uyathinteka kulezo zitha obhekane nazo ngaleso sikhathi. Ukuphupha inyoka yabathakathi okuyinyoka-ke emnyama enomgogodla omhlophe. Lokho khona kusho ukuthi-ke kukhona umuntu okukhunkula ikwenu noma ikini ngenyoka. Lowo muntu esebenza ngokuthumela inyoka yona leyo oyibonile-ke ephusheni. Kanti-ke okunye uma uphupha ubona-ke izinyoka nje kukhomba ishwa ekusaseni lakho. Lokho kufakazelwa-ke uhlobo oluthile lenyoka eqondene nabadala esuke-ke isho ukuthi-ke amadlozi akuthukuthelele futhi-ke othile uzokukhaphela ikakhulukazi-ke uma inyoka ikhuluma ephusheni. Mlaleli, uma ukuthi-ke khona la ongazwanga khona noma khona la onombuzo khona, bengicela-ke ubuze la comment section.